kuke kwasuka loko madoda amabandla kamjokane kandaba sizwe simhlophe sizwe sakithi abuyile afike ngeinkani amathembisile Thandie Award 2024. Amathembisile Thandie Award niwethunelwa yiRoberto Epic Sport Clothing kuthiwa dress your style ukubambisana noMaskandi Burial Society of onke amaciko akithi. Amathembisile Thandie Awards ama-nominees aphumile kumanje nje. Ziyakhala ziyalila ziyatetema zikhala zimuka nomfula madoda. Hayi zobe ziboshelwe izinqunqulu lapha. It's a battle of the sexes. It's the battle of every person that is wanted to be one of the extravaganza nominees of amathembisile Thandie Award. Okwakho njena ukuze uzitholele amafomu akho ukuthi na usishayele kwinamba ethi 073 0429 800 ngizoyiphinda futhi 073 0429 800 ukuzitholela amafomu okungenela bese uyakwazi ukuthi na ube yiphathi yama-nominees ethu. Njengoba ngishilo nje ukuthi nama-nominees avuliwe ngomhla ka-15 kaJanuwari uyuze kube yileyo nkathi mhla ka-15 kaMashi. Emva kwaloko izinsizwa nezinto zizobe ziqhudelana madoda zilwa ngevoti ukusukela nje ngomhla ka-10 kaFebruwari. Hayi ziyakhala ziyalinda ziyatetema. Amathembisile Thandie Award lawa azobe ebanjwele kwindawo yakini yaselusikisiki Community Hall. Ngikutshela wena ngelusikisiki College of Studies madoda lapho azobe ebanjwele khona amathembisile Thandie Award. Wena nje ukuzitholela elakho ithikithi. Amathikithi ayatholakala eCompuTicket, ayatholakala koShoprite, ayatholakala koCheckers nakuyo yonke indawo edayisa amathikithi eSouth Africa yonke iphela. You will be blown out. Amathikithi ethu aqala i-general ticket itholakala ngemadlana encane u-R150 bese i-VIP ticket ehamba nama-package wayo etafuleni atholakale ngo-R350 bese siphinde sihlabane nge-VVIP ticket ewu-R500 etholakala nama-package wayo etafuleni. Wena okwakho njena ukuthi ugijime uthole ithikithi lakho usemanje ukugwema ukuphoxakala. Amathikithi ayaphela bantwana bakwethu. Amathembisile Thandie Awards, the first annual ever in your home soil of Lusikisiki that we host such a big event, such a huge event in your hometown. So be the first ukuzibhukhela indawo yakho ukuze ugweme ukuphoxakala. Ungangithinta ke mina Roberto ku-073 0429 800 mhlawumbe u-073 4494 107 or my manager Zinzi Piata on 073 82 599 15 073 82 899 15. Amathembisile Thandie Award 2024 awakho. Sitholele ithikithi lakho manje ukuze ugweme ukuphoxakala. Shiqeqe.